Elela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bokuphakama. Sizovula inkonzo yaseMagetsemane ngesihlabelelo sesithathu 3 inkonzo eyisendulela sohambo lwethu lokuya entabeni engcwele iKhenani. Izocela umfundisi uMlungwane wasePhumlani asihola isihlabelelo inkosi Moses. Inkosi usuku wamangcwele. Kosi ubusise adomu Nazareti ukomoze
bandla lenkosi ngasikhokhe sithandaze. Amen. Ngiyaphinda-ke ngiyanibingelela bantwana benkosi enkulu yakithi novukhaya. Ayikho-ke nathi into esingayenza Bhomela uma esefuna into yakhe. Okuningi engimusho-ke kodwa ngizosho nje ukuthi namhlanje siyambonga uBhomela. Isihlangane la isihlanganisa lana inhliziyo yokuthi ijabulile ixasile. Ngoba into ecishe nayo nasiyazi. Noma-ke mhlawumbe-ke kodwa ngizokufisa kunina kunye ngocela imithetho le bekiwe sizame noma kulukhuni ukuyihlonipha. Bese sifana nezihlobo ezidukelene sesingasazani. Namhlanje uBhomela isikhumbulile. Anibizwanga-ke yimina nje banigculela. Ungasho njalo uphoyisa babizwe yimina, babizwanga yimina. Uyawazi umthetho wala ekhaya wona. Uselithumele-ke ihhashi lakhe elimpunga. Ahamba amagumbi amane omhlaba. Lambe libatshela ukuthi namhlanje kunakele ebuhleni. Alobheka nje ukuthi anibizwanga yimina. Uyena uBhomela ayikhethela nina. Nani-ke ngiyacela ukuthi uthando lwabamkhulu lungasuswaye lutho kunina. Ngoba uma ubabamkhulu ebona nina nihlobe kanje usuke uyibonela imvunulo yakhe. Uyajabula futhi mayisibona kulolu sizi ekade sikulona ngoba phela akazange asithathe sonke, wathatha imvutho wana washinqwaba. Noma beyikhona izifo usho ukuthi yena obesibhekile. Nathi-ke siyajabula mangabe ubabamkhulu ejabula ngathi. Sengiya ngasemaphethelweni noma sengiphethe abantwana bakaNkulunkulu ngicela nilihloniphe lolu hambo. Ungabibikho umuntu ozohoba sohambeni engasifaka isifonyo. Bese kuba khona abantu abadala-ke la abanezifo ekuthiwa umahlala khona. Baze bangakhohlwa-ke iy'nsiza phila zeyimpilo zabo, amaphilisi nezifudo lezi ze-asthma.
ungathi mawufika umnazatha bese uthi asimayisekho ngoba phela uzodala ukuthi kubhalwe ngathi emabhibhini ukuze kubhalwe okuhle kodwa ngathi sifonyo i-social distance angazi noma yokwenzeka kodwa ngiyancenga ngoba babona ngaphosa ukuthi wayifuna kodwa ushembe iqile uyabona madoda uyamona lo eceleni kwami nalo seceleni kwami mina ngifane ndawo inkuzi ngiphaso inkuzi zamaqili bathi mfana musuba novalo ubalo walusindawo mfana thatha abantu bethu bayise phezulu kwentaba yakhenani siyacela ke baba mkhulu umkhulilanga baba Thingolo Makhosazana bani nisipha amandla amasha sigcina sifikile lapho sibizele khona ungabi khona ke mhlawumbe abakhathalayo nisipha amandla amasha sishakadule njengamathole siphephuke njengeyinkosi inkosi ibusa sesengizwile sizovala inkonzo yethu yamanje esihlabelelo sekhulu 12 ngicela umfundisi uShozi waseMangangeni asiholela lesibelo inkosi imbusisi khona yini khona ke baba nangaza inikezele ihlabelelo